Liyayikhetha igumkedlela inkosi enkulu uBhombela Isitima Samambondo, babamkhulu mkhulu phakade, amen. Impela kunjalo gumkedlela, laba bantu emhlabeni esisuke sibabona njengamaqhawe kusuke kungenjalo. Njengazo lezi insizwa esazi ukuthi thina zenza umsebenzi, kodwa uma usubhekisisa kahle awenzekanga umsebenzi. Ngoba uma ujoyine inhlangano ethile noma inkolo ethile esuke inezinhloso zayo, awukwazi ukuyiguqula lezo nhloso zayo. Kufana nakho ukuthi uma ujoyine amasosha, i-army, ebese uthi uzogqugquzela ukuthi makungabulawa muntu. Lokho kuyobe kuyinhloso ephambene nawo umbutho, ngoba phela empini kuyafiwa, uvikela abanye kufe abanye. Ukhona kumele ajabule nokumele ahlukumezeke. Njengalo-ke iqembu iNatal Native Contingent, leli phela laselishintshile laba i-South African Native National Contingent, lagcina seliyi-African National Congress, elelikhandeke ngenhloso yokuthi kulwiswane nawo phela ama-Afrika, njengoba lalilekelela kuyo impi yasesandlwana kuze kuyofika empini kaBhambatha. Futhi leli qembu yilo phela elalilwa namabhunu ngalesi sikhathi amabhunu ethi avikela lona izwe lase-South Africa kwi-Britain kuyo i-Anglo-Boer War, lapho amabhunu aze axhaswa khona i-Russia ukuze phela adudule wona amangisi lawa abuyele kwelakubo. Yilapho i-Russia yalekelela amabhunu kakhulu ngokuthumela umbayimbayi abawubiza ngokuthi uLong John. Kodwa amangisi alekelelwa kakhulu iqembu labo phela abantu abamnyama leli Natal Native Contingent, elalingaphezu ka-100,000 ukuze liyolekelela amangisi empini yamabhunu. Leli qembu labantu abamnyama phela lalilwela khona ukuthi umhlaba awuhlale ezandleni zawo amangisi ingunaphakade. Njengoba nasesandlwana kwakunjalo, lilwela lokho ukuthi umhlaba usuke ezandleni zamakhosi nabantu bakhona lapha eSouth Africa uyohlala ezandleni zamangisi. Njengoba nayo phela impi yasesandlwana yayikhandwe kuso isisekelo sazo izinkolo, lapho amangisi ayethi kwinkosi uCetshwayo ayiqede amabutho kanye nawo wonke lamasiko ababewenza kwelaKwaZulu. Phela amangisi ayifuna ukufaka izimishini ukuthi bonke abantu abasonte, kodwa ingxenye yabantu bakwaZulu babenqaba, nayo inkosi uCetshwayo yayinqaba ukuthi kufakwe lezi mishini. Leli qembu-ke seliyi-African National Congress laliwalekelela kakhulu amangisi njengoba phela babesonta ndawonye khona lapha ezimishini, besontiswa yiwo lamangisi. Izingane zalo leli qembu zahlomula kakhulu phela ukuthi zihambe ziyofundiswa khona phesheya kwezilwandle, kodwa lezi ingane ungathi iqiniso lonke zazingalazi njengoba zazizalelwe khona ezimishini. Yena uJohn Langalibalele Dube naye uPaisley Isaka Seme ibona lezo ngane ezakhulela emishini, ezazihlabelela zithi singabantwana abancane abahlala ethempelini, usizi asinalo. Kanye naye umfundisi wakhona izimishini wayeshumayela ivangeli ethi vumelani abantwana beze kimi, ningabanqabeli ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Bese kuthi bulokho kuzingane okunye kwabo kwakuzintandane. Ngenhlanhla-ke bona oJohn Langalibalele abazali babo babekhona njengoba bashadela khona lapha ezimishini, okusobala lapho ukuthi isigcawu nenyongo do. Lokho kuchaza ukuthi uJohn Langalibalele lona cishe izibongo zakhe zazizine, njengoba amangisi amqamba lesi sibongo esithi Dube, kanti isibongo sikababa wakhe sasithi Ngcobo. Kodwa naye ubaba wakhe umfundisi James Ngcobo, njengoba wayeshade naye u-Elizabeth Ntshangase ongumama wakhe uJohn Langalibalele Dube, beshada umshado omhlophe wasemishini. Lokho kuchaza ukuthi kwanaye uJohn Langalibalele lona kahle kahle ungwakaNtshangase, ngoba phela umama wakhe kufana nakho ukuthi wayengashadile njengoba wayeshadiswa umfundisi omhlophe emishini. Kodwa lokho kwaba sobala phela njengoba naye wathi uma eseganwa intombi yakwaNdima
abangabathola abantwana ngenxa yayo le nkinga yesibongo nomsamo obulawe yibona abelungu. Njengoba konke lokho sekufanele kusetshenzwe kuye uShembe njengoba eseze wamtholisa abantwana. Kodwa into eyayibagqilaze kakhulu phela oJohn Langalibalele naye uPercy Isaka Seme ikhona ukuthi babevinjwe yiwo phela umthetho wazo izimishini kanye nalo iqembu labo ababengaphansi kwawo ukuthi bekwazi ukukhulula abantu abamnyama abahluphekayo nokuthi bethole umhlaba. Bahamba baze babuya khona eAmerica behluleka. Imbangela yokuhluleka kwabo iyo phela inkolo le abazifake kuyo kanye nalo leli qembu lamadube esandlwana. Kodwa uMahatma Gandhi yena wayebonakala ewina kakhulu phela njengoba wayebambe wona loya mhlangano namaNdiya lapha bazikhandela iqembu labo elizimele. Wakhethwa nawo amavolontiya naso sonke isigungu esiphakeme saleli qembu lamaNdiya ukuthi nawo azizamele azikhandele inkululeko yawo. Kodwa okwamsiza kakhulu uGandhi akangenanga kule nkolo yamaNgisi. Wayelokhu eqhubeke njalo nenkolo yakhe yamaHindu. ISudu lena wayegqoka ngezikhathi ezithile uma eya ezikoleni eyothuthukisa ulwazi lwakhe lobumeli ukuze alwele amaNdiya akubo. Noma uma eya enkantolo eyomela izindaba zamaNdiya akubo. Kodwa uma esezihlalele ekhaya wayishaya iphelele imvunulo yenkolo yakhe neyezwe lakhe. Lokho uzokubona ngokuthi nanamhlanje amaNdiya mawuwabheka kahle aphumelele. Kunabo phela abantu abamnyama asalokhu bahlupheka udu ngenxa yakho ukungazazi nokuhamba belandela izinto abangazazi. Nakhona ngesikhathi se-Anglo-Boer War njengoba ukhona lona iqembu lamadube esandlwana elalilekelela amaNgisi kuze kubulawe amaBhunu. Ngesono esisodwa ukuthi amaBhunu athola idayimane kanye negolide. Wabe aseyithintele ngoba phela naye uSir Berkeley Frere ekuqaleni wayekade lokhu ekhale ngalento ukuthi asikwazi ukuthi ezweni elilodwa eliyi-South Africa sibe namazwe amathathu. Ngalesi sikhathi phela kukhona lona izwe lakwaZulu bese kuba khona iCape Colony kanye nayo iZouth Africans eyayibala yona iTransvaal ne-Orange Free State eyayiphethwe ngamaBhunu, iBoer Republic. uSir Berkeley Frere wakhanda icebo lokuthi aqale ngoZulu amuhle angene ngaphansi kweCape Colony. Kwaze kusala lelizwe lamaBhunu wayebese lingenela nalo ukube alidle kuze kube iCape Colony bese kuba iBritish Colony. Uphathe yona iBritain lena esaphethe njenganamhlanje. Laba abantu abamnyama indlela ababebhayiza ngayo njengoba babelekelela amaNgisi laba babengamadube esandlwana. Kunelinye futhi iqembu elalihlala emaplazini amaBhunu lisebenza khona ngenxa yokuthi babedlelwe imfuyo kanye nomhlaba ngalesiya sikhathi sempi yasesandlwana. Sebebulawa indlala leyo ngxenye yabantu amaBhunu abasiza ngenxa yokuthi babekhelene nabo. Bahlala emaplazini amaBhunu besebenze kuze bethole ukudla. Kodwa kwathi uma sekungena i-Anglo-Boer War laba bantu ababondliwa amaBhunu bajikela amaBhunu ngokuthi behambe beyojoyina impi yamaNgisi nabo behlangana namadube esandlwana. Lelo qembu labantu lashiya abafazi nezingane zabo khona emaplazini bahamba bayolwa namaBhunu. Ilapho uLouis Botha athi mayezwa lokho wathi laba bantu abakhishwe emaplazini beshawe bedlelwe nemfuyo yabo. AmaBhunu akwenza ngempela lokho abakhipha labo bantu eplazini, abaphuca imfuyo abashisela namadlelo abo. Ilapho kwaqubuka khona impi yasemthashane. Babenkinga abantu abamnyama ngakho ukungazi njengoba naye uDingane wasukela amaBhunu wawabulala esikhundleni sokuthi ngabe washaya wona amaNgisi